It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 5 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho uphume emsebenzini uphume uyobhala uye esikoleni namhlanje bamba sengiyavala. Kumele ngikufundele nandi leli verse elilodwa ekseni bese uqala usuku lwakho. Incwadi ka 2 Samuel chapter 5 verse 20. uDavide wafika eBalperizim. uDavide wawachitha khona amaFilisti wathi uJehova ufohlile ezitheni zami phambi kwami njengokufohla kwamanzi. Ngalokho waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi Balperizim. Nangu uDavide uthi wayebhekana nezitha zakhe zizomhlasela, wasunkulunkulu wakhe wamenza ukuthi anqobe izitha zakhe, kodwa uthi mayebona ukunqoba kwakhe uyabona ukuthi lokhu kunqoba kusikho ukunqoba kwami, lokhu kunqoba kusikhona ikhwepha zami, lokhu kunqoba kusikhona ukwenza kwami nokuhlakanipha kwami, kodwa khona ihigher power engenelelile la kuze kwazi ukunqoba. Mayise analyzer impi uthi ngiyabona ukuthi khona amanye amandla angenelelile la ngaze nganqoba. Usethi ngiyabona uJehova engimkhonzayo nguye ongifohlele wafohla njengamanzi, efohla kuyizitha zami wayinqobela zona, wase waqamba nendawo wanqoba kuyo ngokuthi Balperizim, okungukuthi uJehova engimkhonzayo ufohlile njengamanzi amaningi. Namhlanje ekseni as you are starting nanku umthandazo wami ekseni ukuthi sengathi uNkulunkulu owakwazi ukufohla wafohlela uDavide namasosha akhe, wafohlela impi ababemelene nabo, wakwazi ukuthi ayinqobe ayihlule. Sengathi namhlanje as you are starting your day ungasho njengoDavide uthi ngimbonile uNkulunkulu engifohlela efohla njengamanzi, ehlula impi ebengibhekene nayo. Namhlanje noma ngabe yipi impi oyilwayo, impo yaziyo nongayazi, impo abantu abayaziyo nabangayazi, impo yilwa eksithekene kungazi umuntu buthule, umthandazo wami uthi sengathi uNkulunkulu engakufohlela, akufohlele njengamanzi amaningi. Noma ngabe yipi impo yilwayo, nangu uNkulunkulu namandla ofohlayo, fohla njengamanzi. Uma kwazi ukufohla afohlele uDavide amnqobele izitha zakhe, kusho ukuthi nezakho izimpi ozilwayo ukhona lo uNkulunkulu namandla okufohla njengamanzi amaningi. Angazi namhlanje ukuthi ubhekene nani, angisazi isimo esikhalisayo esingakulethi intokozo empilweni yakho, kodwa namhlanje sengathi lo uNkulunkulu ofohla njengamanzi amaningi ngakufohlela empilweni yakho. Mhlambe kunesimo kade siphambi kwakho ungazi ukuthi siyolunga kanjani, nasi sethembisa ekseni ukhona uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Uma kwazi ukufohlela uDavide wanqoba izitha zakhe, nawe sengakwazi ukuthi akufohlele ngoba uNkulunkulu ofohlayo. Makafohle emsebenzini wakho, makafohle ezimalini zakho, makafohle empilweni yakho. Makunesifo esingapheli, makunesifo usuhamba isikhathi eside singalapheki, makafohle njengamanzi amaningi. Bese uyamufakaza uthi ngambona uNkulunkulu ngo2024 engifohlela njengamanzi amaningi, ngingasazi ukuthi ngiyophunyuka kanjani, kodwa wangena uNkulunkulu ofohla njengamanzi. Into engiyithanda ngaloNkulunkulu akavimbeki akabambeki, akukho simo esinamandla ukumelana naye ngoba ufohla njengamanzi. Mayisefikile amanzi amaningi awabunendawo nokuba into ephambi kwawo ingakanani futhi namandla angakanani, kodwa fika phushe konke alalise konke. Sengathi ngakufohlela esimeni sakho, sengathi ngakufohlela emshadweni wakho, sengathi ngakufohlela nasebhizinisini lakho loNkulunkulu. Enza izinto zenzeke bengenzeki, alungise bengasalungi, alungise bekubonakala sengathi sekuphelile, avele ngamandla, vele uNkulunkulu ofohlayo as you are starting your day. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.